Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esenkulumo ngqo. Lapha ke enkulumeni ngqo sizobe sifunda ukusebenzisa osokucaphuna okuyilona liphawu lokukhanyisa ke esilisebenzise uma sicaphuna amagama aphuma emlonyeni womuntu. uJabu uthe sizodla inyama nojeqe. Niyabona ke bafundi ukuthi nabo osokucaphuna babhalwe ngepeni elibomvu. Ngaphambi kokuthi sifake osokucaphuna ke siyasifake ikhoma noma ukhefana. Umama uthe phekani. Sifaka ukhefana la bese amagama lana aphuma emlonyeni kamama athi phekani siwafake kosokucaphuna. Unompempe uthe sifake ukhefana usuphelile umdlalo. Nangaka osokucaphuna laba babhaliwe emagameni la aphuma emlonyeni kaNompempe. Umelusi uthe sifake ukhefana izinkomo zizoya ediphini. Amagama ke lana aphuma emlonyeni kaMelusi siwafaka kosokucaphuna. Bese ke sikhuluma ngolunye uphawu lokukhanyisa esilibiza ngokuthi icolon bafundi. Icolon ke kuba yilamachashaza amabili abomveni wabona lapha. Icolon siyisebenzisa uma sibhala inkulumo mpendulwano dialogue. Nangu ke uSipho bayakhuluma noBongi bayaphendulana. uSipho lisilahlile icala. uBongi aphendule nokho ummeli uzamile. Aphendula uSipho sesizokwenza njani? Aphendule uBongi sizoya ejele. Niyabona ke bafundi ukuthi sifake icolon la emva kwamagama alaba abantu abakhulumayo kule nkulumo mpendulwano. Silisebenzisa futhi kuphi ke icolon? Silisebenzisa ke uma kuvezwa izinto ke kubalwa izinto. Kuzokwenziwa lemisebenzi elandelayo bese sifaka icolon. Bese siyayibhala ke imisebenzi elandelayo ezokwenziwa: ukupheka, ukuhlanza indlu, ukugeza izitsha. Le misebenzi ke ibhaliwe la emva kwecolon ekhombisayo ukuthi kukhona izinto ezizobalwa. Isebenza kanjalo ke icolon. Siyabonga ke bafundi siphela lapho isifundo sethu sanamhlanje. Sicela ukuthi ke nichofe usubscribe, nichofe ulike kanye noshare ukuze isifundo sethu sidlulele kwabanye abafundi abaningi. Siyabonga bafundi, nisale kahle.